Angibingelele ngiyabonga kakhulu ukuthi ulalele i-channel yami uview i-channel yami ku YouTube igama nguPhumlani Nkwanyana. Namhlanje ngifuna sibheke nantu udaba olufishanyana for 3 minutes bese ke siyathandaza. Ngifuna sibheke le ndaba ethi uJehova uyahlela. Kukhona indaba ekhona in the book of 1 Samuel chapter 1 wakhona sithola owesifazane igama lakhe uHana. Lethi iBhayibheli uHana wayenenkinga yokungabathola abantwana. uHana wayenenkinga yokuthi nomezama ukuthola abantwana engabatholi. Lethi iBhayibheli wayesezame yonke into ezama ukuthola abantwana kodwa lutho kubathola. Imbangi yakhe uPenina wayenabantwana. Lethi iBhayibheli wayeze khulume kabi ngaye emgxeke ukhuluma amazwi discourage nazo demotivator kodwa uHana noma kunjalo lithi iBhayibheli wayegijima aye ngisho ethempelini ayothandaza abonga uNkulunkulu noma isimo singavumi noma izinto eziphambana naye kodwa wayengakhohlwa uNkulunkulu ngoba abantu kulezi insuku imizimo sibheda imthandazo yabe ingaphendulwa izinto abayifuna bengayitholi bayamshiya uNkulunkulu bayamdela uNkulunkulu kodwa lithi iBhayibheli lo wesifazane ogama lakhe linguHana noma kwakunzima empilweni yakhe noma bemthuka bethu inyumba bembiza ngamagama kodwa akamshiyanga uNkulunkulu akazange emdele waqhubeka wakhonza uNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma namhlanje nomuntu esekuphela iminyaka ethandazela into engafiki. Ngifuna ukukhuluma nomuntu osekuphela iminyaka efuna umsebenzi engawutholi. Ngifuna ukukhuluma nomuntu osekuphela iminyaka umshado wakhe ubheda ubhidlika esabethe uyahlanganisa ayikho into ehlanganayo esabethe uhlanganisa u1 no2 kunokuba kuhlangane kubheda kakhulu. Ngifuna ukuthi namhlanje uJehova uyahlela. Ngamanye amagama uNkulunkulu uzeke ngamabomu izinto ezibhlungu nezingemnandi ezenzeka empilweni yakho ngoba kukhona into akakuhlelela yona. Uma uJehova ehlela kubonakala sengathi udeliwe. Uma uJehova ehlela kubonakala sengathi akekho umuntu okufunayo. Kubonakala ngathi umhlaba uphambana nawe, umhlaba awukufuni, umhlaba umelene nalento ozoba yona. Kanti uJehova usahlela. Ngifuna ukuthi mina angazi ukuthi yini okade uyithandazela isikhathi eside ingafiki kuwena. Kwake kwamehlela noHana ethandaza eyethempelini yozila ukudla fast kodwa angenzeki lutho ecela abantu ukuthi abamkhulekise kodwa angenzeki lutho. Kanti akazi ukuthi uJehova usahlela. Ngifuna ukukhuluma nomuntu oseze walahla ithemba mayiqala ibusiness liyabhidlika mayiba nama player partners ayamshiya yamlaxaza. Ngifuna ukuthi hayi ngoba uJehova engakufuni, hayi ngoba uJehova ekudelile kulahlile kodwa inkinga uJehova uyahlela. Uhlela into enamandla uNkulunkulu ezokwenza kusasa ube umuntu omkhulu ezokwenza kusasa ube yinto ezokwazi ukusiza isizwe. Into eyenzeka kuHana isibeletho sakhe sasivalwe uJehova and uJehova wayesahlela ukuthi kufike indoda enkulu ezoba umprofeti ogama layo lalizoba uSamuel. Kwakunzima kuHana engazi ukuthi kungani engamthola umntwana kanti uJehova wayefuna ukumnikeza into extraordinary. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyobe uyokwenzeka engayiphendula imithandazo yakho hayi ngoba engakufuni kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukuhlela impendulo ezoba namandla, ufuna ukuhlela impendulo ezobonakala ukuthi uJehova uphendulile. Hayi ngoba uNkulunkulu engawuza ukukhuleka kwakhe engakuzwa ukuthandaza kwakho but usahlela mntanami. Uhlanganisa izinto zakho, uhlanganisa o1 and 2 bakho and mase ifikile into zakho kokhuluma abantu bazothi lo mfana siyamazi kade engeyilutho izolo kwenzakaleni ngaye kanti abazi ukuthi uJehova kade esahlela. uNkulunkulu uhlela into zakho musu complain, don't give up in life. Ungayeke ukuthandaza, ungayeke ukufasta ukudla, ungayeke ukuzila ukudla, qhubeka uthandaza ngoba uJehova usahlela. uJehova uyahlela noma kubonakala ngathi ayikho into yakho kodwa uJehova uyahlela. Noma kubonakala ngathi lo mthandazo wakho awenzi lutho, noma kubonakala ngathi kuya kwakhe inkonzo akwenzi lutho kodwa uJehova khona into akayihlelayo. Noma bengakushiya abantu bekudele bethi ivision yakhe iphelile ayikho into ezoba yona, ungakhathazeki. uJehova uyahlela. Wahlela nakuHana nakuwena uyahlela. Don't worry, ungastress, ungakhathazeki. Mabe kubuza bethi kwenzakalani awutholi ngalo umsebenzi kumele ubatshele ukuthi uJehova uyahlela. Bazokubuza bethi kade kwasuthandaza umshada awutholi ngani ubaphendula uJehova uyahlela. Bazokubuza bethi kade kwasukholwa kodwa uhamba ngeenyawo awunamoto kwenze njani uJehova uyahlela. Bazokubuza bethi kade waqeda esikoleni kodwa kuze kube imanje awusebenzi kwenze njani uJehova uyahlela. Bazokubuza bethi kungani umshado wakho ubhidle kuba uthi uyakhola hayi
uJehova uyahlela. God bless you.